Asibonge Thabile siphinde futhi ke sibingelele samukele nombukeli wethu wezindaba zethu lapha kumzansi wethu channel 163 njengoba ubona studio la empeleni ke malungiselelo awuke umsebenzi wakusasa stage sisiflathele thina stage njengoba ke ubona lapha red carpet lapho ke kuzobe kuqhubeka khona ke konke umcimbi ke wakusasa ngakhona futhi la ngaphakathi la sifulathele indawo la kubekwe khona inqola amaloli athwala ke ombayimbayi bombutho kwezokuvikela ikhona ke neyodwa iloli elizobe liphethe ke ibhokisi likamntwana wakwaphindangene konke lokhu uzokubona ke kusasa lapha ke ezindabeni ikakhulukazi ke Newsroom Africa. Okay, asiphethe nobaba umbomvu kanye ke nomkhashwa sigcine lapha sikhuluma ke sithi soqa nje la masibuye ekhefini ubusakhuluma la ngokuthi nami nje sengizizwa ngisephutheni impela mangithi isidumbu sikamntwana waphindangene kahle kahle into engafaneleleyo umntwana waphindangene ulandiwe wabekwa kwaphindangene njengoba ezotshalwa kusasa. Cha lokho akulona phela iphutha ngoba nabadala bakhuluma kanjalo. Ngiyakhumbuza nje ukuthi esizulweni njalo sasikhuluma kanje. Hayi-ke umuntu eselanda lapha emakhazeni ngoba phela namakhaza ayengekho. Kusho ukuthi khona-ke inqubo eseyakhiwa yisiko ukuthi kwenziwa njani. Vamise ukuthi kuye abantu abadala nabesifazane bayaya bamelekelelana. Lapha masongenwa lapha kuba ubaba noma umuntu ophethe izwi likababa. Iyadingeka futhi inyanga uma kuyinkosi iyokwenza izinto ezithile ngokomndeni njengoba makuthiwa kwephula isihlangu njena-ke sebeyomthatha lapha bekhuluma naye khona izinto ofuneka bazisho bese-ke ibutho zoba seduze ngehubo la